aphakameni. Sisenkingeni bakhonzi benkosi, sidlala ifa zezulu. Njengamanje sifaka esithambeni somlilo. Okokuba uNkulunkulu asibone ukuba singabakhe ngempela yini. Amadoda amathathu angena esithandweni somlilo. Adlo umlilo uzobasa. Uma uzophinda ngasikhombisa siyaphakathi lapha. Nathi njengamanje ongakangena esithandweni somlilo ebalekela umlilo uyashisa kangena. Ukuze sishe sonke kanye kanye. Aba uNkulunkulu. Kodwa mase uNkulunkulu songena nje esithandweni somlilo. Sihlabelele wahlabelela ngeke sibe nalutho. Sinikwe inkinga ke ikhonze inkosi eyasho phakathi eparadise. Emzini wasePhame yakushembe inkinga. Yakushembe iqile ehlula amaqili. Akakhona amaqili awazi ukukhoda emhlanje. Akakwazi ukukhoda emhlanje kodwa Shembe uyiqile likhoda emhlanje. Wakushula ngaphuma sikothe bangcwele. Naba loqala bahangula. Akusho uma uphala kusinda basengozini. Akusho kwakhale inkomo zakithi emkayidini. Akusho uhlankudlana neza befundisi baseNazaretha. Akusho manje sibeno njengentonyama. Akusho umehla abhekanga namasayitsheni eveleleni. Silonkinga esibhekene nayo. La mehla asibuka sibancane. Osaze zahlala eduze kaNkulunkulu. Sawadla amabhulu label mari. Sigqoke ikinjana zethu okhakhe evunga amalethu kwetafula muzi ukuthi uthini. Kodwa evunga abantu kwetafula. Mawulandela ke bonke oShembe bavunga. Mangathi ubhekisise kahle uShembe uNkulunkulu ophelele ovele ezulwini ngabo uNkulunkulu. Mawungabazi oqala isimeni sibuyele lapha esizwe zobhabhakisa. Sikutshela uShembe uNkulunkulu ovele ezulwini ngani. La yofukuthola khona ama result lokho noma ufukuthola khona impumela okushembe uvele ezulwini. Lapha ngithenge nobaba omncane. Obaziwe kakhulu lapha esontweni. Nangakithi aziwe. Bethi uShozi ulweleze endini. Khuluma kahle ofazi bakhona nangibamaphumulo khona. Uyazi zonke impilo yakithi. Mangiqamba mangizoshawa naye lengane ngamdadane. Siqamba mangu ubaba wedume ngokuthi umdadane wasebhenki. Ashophe uShozi kanje lo nkosikazi wakhe wasemasomini lapha phezulu ngaseTafelkop eshonile washiya ingane ezincane wasethola umakoti babuShozi okwakuthiwa uMasibiya ayimuhle ngempofu mamncane ebukeka ngempela wahlala uShozi nalo makoti yahamba iminyaka zahamba insuku hamba ama-hour hamba ama-minute aShozi mina ngiyakholwa mina ngiyakushembe manje locela abantwana wayo uShozi elangeni afila thi ilanga bathola abantwana eShozi unabo abantwana ingane zakhe ayingahlupheki wahamba uShozi othi laselilanga ufuna ulinde ekhaya wahlala uShozi washaya uJulayi washaya uJanuwari waphindela uShozi elangeni ngoJanuwari baba sezocela abantwana athi la ngashozi uzobathola abantwana wahamba uShozi ekhaya ngoJulayi wabuya uShozi ngesheshisa wabuya uShozi weza elangeni uma ke kwaba umuntu enemine emihle imncane wethi mefake ngengi lomshado icobezele esandleni ubona ukuthi umuntu nje lesandla sakhe singafanele ukuphatha ingane ziyashiyana phela izandla. Mefika uShozi babelanga ethi baba ngizocela abantwana. Lathi la ngabuyela ngapha uShozi. Wahlala ngapha uShozi. Wanikeliswa kuba mephakathi nabantu ayisema. uShozi wabuka uShozi wathi baba. Lathi la ngasenkathelo ukufika kwakho. Uningi ngifika kwakho. Wena mawulala uyathandaza kodwa wakathandaza. Thandaza wedwa nezingane lezi zamantombazane. Wathi uShozi baba usulepheka. Lathi angithi kuwe. Shozi mawulala wena uyathandaza. Nkosikazi wakhe athandaza.
lezi ngane ezizintandane izona ngane othandaza nazo lezo alishozi baba lase uyabona ngeke ngisafika manje kwakho umkakho akalinda akabafuna abantwana nabo umuntu ongabafuna abantwana inkosikazi yakho ithi bazoyikhamela abantwana inuka umkakho uyangizwa shozi washozi baba asithi uyabona ke uyabona leli kata kwakhe elikhulu washozi baba leli okuthi uMrs wathi wathi ambona kuMrs leli kata kwakhe elikhulu wathi njengamanje uJulayi lizozala nje noma nini lobathola abantwana lizothola abantwana abawu7 lo ka7 umntwana isandla sakhe imkhono wakhe angesokudla uyawubheke phezulu ngikhombisa wena ukuthi ukhoza lwakhe akalingi lelo zinyane lasevele ngane ekati ka7 kuyobe kuyona ngane yakho leyo ephuma kimi engupha yona Shembe uvele ezulwini lase lithi walisethi mahlombazi ingungu manje sebene njengentonyama ikhonze ezulu uhlupha isono ngihlezi ngisho abantu basebaza ngithatha kwetebule siyahlupha isono ozoziphuma la esikhohliwe ukade sibona unyazi futhi umuntu esithi sonda naye ebeshanga eGoslow iGoslow bangwela iphele sodweni asibambe ngempela asibambisise isele uma kukhona umuntu oyedwa efamily oshaya iGoslow ayithuthume lo femi asiyeke iGoslow asibambe impela nje yabona uyazi malivuka ekuseni uthi ngeThekwini asinamathele kulo manje uthi ngeGoli asinamathele kulo manje uthi ngeSwazini asinamathele kulo asasuke eduze konyazi omubi ngeke asithole zahamba insuku lashaya usuku lasala leli kati laphuma leli zinyane ka7 enomkhono ubheke phezulu osokudla lase libathi kila ngabashozi lelo zinyane wodwa ngahlophi wethathu bese lifa bonibela kahle umntu umbithuna unimbathi sesumbathisa umuntu ethuneni umpule kahle ngoba lokho kuyingane yakho le kongelona ikati lazala leli kati laba na umkhono ubheke phezulu zaphela insuku ezintathu lafa leli kati ushozi kwakho umuntu oyinkinga wenza into ezinkonzo umlindela impela nje waphatha kahle ahlala naleli kati lakhe wavuka kusena goqa kahle wambithuna nempela eshonayo walibeka walondoloza kahle waphela insuku ezu7 waqeda wahlambuluka wasuka qonda baba ngqo wathi baba zovuma uvele ezulwini asehleka kancane laveza lamanje athi uthini Shozi sagula nekhanda wathi baba uvele ezulwini umuntu esigebengu lonkosikazi wami uyena wayifuna ingane lasithi la ngiyabona ke Shozi uyofusufa wedwa lonkosikazi wakho uyofa esefa yedwa ngeke niphelelane ngoba akanayo inhloso wakho umuzi wakini unenhloso ukudla imali kuwe bangcwele konze Nkosi asibheke emzini baba hleli kanjani asibheke endlini mahlezi usibambene ngempela nonkosikazi akambheke ngisibambele ngempela naye ngoba ukhona umuntu othi ulindile kanti akalindile bangcwele ngiyabonga bengibeka lo ufakazi kuphela ngoba indaba kaNkulunkulu manje ifuna ukufakazwa ikhulunyisiso manje esikhathi ikhulunywe ngempela wona lokho kade kwenziwa la ekhaya uJombo ugodo besolakala la ekhaya namhlanje ngibona ukuthi umhlaba wonke